Ameni. Siyabingelela kakhulu egameni likaJesu uNkulunkulu emuhle obingelelayo udokotela uVilakazi ngaphansi kwebandla iDecision of Christ Ministries, isinqumo senkosi eliphethwe laphayana ubaba uprofessor uArchbishop DRFT Mnguni endaweni yaseMawoti. Sithathe leli thuba lokuba sibingelele mbukeli lapha ekhaya ngokukhulu ukuzithoba. Siyibranch yaseStenga eShakaskraan Shaya Moya. Sizobe sinemvuselelo enkulu ngalendlela emangalisayo. Izoqala laphaya ngomhla ka-28 March kule nyanga esikuyo 2025. Izoqala ngomhla ka-28 March iyongena ngo-9, iyongena ngo-6 ntambama iphume ngo-9 ebusuku. Ngomgqibelo mhla ka-29 izongena ngo-6 ntambama iphume ngo-9 ebusuku. Then ngesonto iyoqala ngo-10 ekuseni iphume ngo-2 ntambama. Siyacela ukuba kanye nawe ukuphumelela kwakho kuyoba yintokozo, and please bring your seed. Phatha imbewu yokutshala. Kubalulekile mawusenkonzweni uphathe imbewu ozotshala ngayo, sikhulekele phezu kwayo. Then lapho you will see the deliverance from the Lord. Ngaphandle kokuchitha isikhathi mbukeli, ngizocela ukuba ngikhothe leli verse laphaya encwadini ka-Exodus chapter 14 verse number 13 kuya ku-14, lapho khona amagama abhalwe ngokumnyama afundeka kanje athi crossing the Red Sea. Bese siya lapha ku-verse number 13 ufundeka kanje athi, and Moses said to the people, fear not, stand firm and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall never see again. 14. The Lord will fight for you, and you have only to be silent. Usho njalo umbhalo uthi hlalani kuye ukuze ezokwazi ukuba namandla okuthi anilwele. Bese thi masihlehlele emuva kuverse 14 kuverse 13 athi leli Gibhithe enilibonayo namhlanje sophinde nize nilibone. Phumelela kule mvuselelo, nathi sizosho njalo empilweni yakho kule nkonzo yokukhululwa kwabantu. Imiselwe ngaphansi kwesiqubulo esithi Breakthrough Conference, inkonzo yokuzobhidliza. Now sizobe sithi siyalibhidliza namhlanje leli Gibhithe olubonayo, sophinde ulibone empilweni yakho. Siyacela ukuba uphumelele kule mvuselelo. Uthi uJehova hlalani kuye, uyena oyoba namandla ukuthi anilwele. So siyakumema nawe noma ngabe ukuphi, simema nje wonke noma ngabe ukhonza kuliphi ibandla, siyakumema uzoba ingxenye yale mvuselelo. uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Amen.